Ngicela uAllah umdala weinsuku umvelinqangi umenzi wezinto zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lalelani nilalelisise. Nina enithi namuhla noma ngomuso siyakuya kulona noma kulowayamuzi siqede khona umnyaka sithengiselane sizuze. Anikwazi okwangomuso. Yingakho ngaso sonke isikhathi kufanele nithini insha Allah uma uAllah ethandile. Kuyini ukuphila kwenu na? Ngokuba niyizinkungu ezibonakala esikhashana ibisinyamalala. Niyinkungu ebonakala esikhashana ibisinyamalala. Ngabe nisho nithi uma inkosi ithandile noma yini ofisa ukuyenza kusasa wothi insha Allah noma uthi masha Allah uma umdali ethandile ngoba ikusasa awulazi laziwa uyena yedwa. Uma inkosi ithanda siphila siyakwenza lokhu nalokhu. Uma inkosi ithanda siphila ngoba njengoba uvukile namhlanje akusingokuhlakanipha kwakho noma akusingokwazi kwakho kodwa ingoba inkosi ithandile ukuthi wena uvuke. Ngakho ke ngaso sonke isikhathi when you intend to do something, uma ufuna ukwenza into esikhathini esizayo wothi uma inkosi ithandile ngisaphila ngizokwenza lokhu nalokhu. Baningi akade befisa ukuvuka namhlanje benze lokhu nalokhu kodwa abasavukanga. Ngakho ke hlala ubonga njengenyoni ngaso sonke isikhathi kuNkulunkulu ukuthi usakunikile ithuba ulisebenziseke lelo lithuba lelo ukuthi uhlale umbonga zikhathi zonke. Uthi umudala uma ngabe nibonga lokho kuncane enikubona kukuncane nina enginenzela kona bengizonandisela. Manje lokhu nina enikubona kukuncane okukuvuka ekseni wena ukubona kuyinto encane ukhohliwe ukuthi khona abangavukanga. Kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Konke ukuzigabisa okunjalo kubi. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye. Uma wena uyakwazi ukwenza into enhle bese wena leyo nto leyo awuyenzi, obvious mawungenzi into enhle uzokwenza into embi. Kuyisono ke kuwe ukungenzi into enhle. Uyazi ukuthi lento le yinhle bese wena ungayenzi kuyisono kuwe lokho. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.